Ngiyanibingelela wey'dala zikaMdali, umsankosi uphezu kwabayesabayo kulinda kulabaphansi. Lolu dumo kuyobona kaMdali kuphela kuzo zonke iy'dala zenkosi. Ake nginifakele lama-podcast amathathu wey'dala zikaMdali. Kuba nguhlukuza ukuthi nabanye abantu bathini, ungahlali nje ebhukwini lakho laleyo religion yakho bese uthi ngoba kulotshiwe kuleyo ncwadi yakho. Bonke abantu bayizidalwa zikaMdali. Ake ngifunde nayo kuqala. Every religion's heaven explained in 11 minutes. Eyesibili, what every religion says about women explained in 12 minutes. Eyesithathu, who is Jesus? Answer from every religion. Ngoba iy'ncwadini yazabhalwa amaqili, naloku nako kuyafana, sifunda kuba ababhalile. Kodwa lapha kungcono bayakhuluma nabanye. Akusho ukuthi sibheke nje lapha ukuthi umbhalo wamakhatholika
wona uthini weBhayibheli elingcwele, ngoba nalo iBhayibheli leli uma ulandela bona ababhalayo laqala laba elesHebrew malisuka kuma-Hebrews, maHebheru abaJuda seliya kuma-Greek. Asazi sasingekho nokwenzeka konke lapho kwi-translation ukuthi kwenzakalani. Lisuke kuma-Greek liye kusiLatin. Asazi sasingekho ukuthi mase lishaywa ngesiLathini-ke kwase kwenzakalani. Bese suka kuLatin liya kuma-German. Mase libhalwa ngesiGerman kwase kwenzakalani. Engutholile nengufundile ukuthi from kuMartin Luther kuma-German zase-ke izizwe eziningi seyiqala-ke manje seyikwazi ukuthi ziyifundele izwi lenkosi. And uMartin Luther uyazi wayesekatholika lamaRomani. Ngakho-ke angiboni okuningi engaloku sithi siyakwazi siqinisile, ngoba ngisho lokho abathi kwabhalwe ngelanguage yini i-Ge'ez language yase-Ethiopia, maybe uthi ama-Falashians. Well, ama-Falashians mangababaleka e-Ethiopia ayesazi isiHebheru, but-ke maybe asefundisa base-Ethiopia ukuthi babhale, because if uzwathi ama-Ethiopia ayengekho kwa-Israel. Ake nginivulele le ncwadi la ukuthi bawubaleka abashona ezintabeni, ngoba ey'ntabeni uyazi lapho babalekela khona ikakhulukazi e-Ethiopia. Ake ngithi ukufuna lelo vesi noma ingidina le ndaba yokunifuna amavesi ngoba yini namakholwa ngisekholwa mina. Cela umuntu athathe iBhayibheli lakhe azivulele yena ngokwakhe afunde ngokukaLuka, uLuka chapter 21. Ufunde uverse 17 kuya kuverse 26. Uzothola lapho kuverse 21 lapho ethi uJesu khona abaseJudiya babalekele ezintabeni. Lokho kuveza ukuthi-ke lawo maJuda abalekela ezintabeni, ey'ntabeni zase-Ethiopia, funa yiwona oma-Falashians akhuluma ngeBhayibheli akhuluma ngendaba yabaJuda aloba-ke ngesiGe'ez sabo, njengoba kunezincwadi ey'bhalwe ngeGe'ez language. Akusho ukuthi babehlala naye isikhathi eside. Anyway, nawe ungayiverifayela nje, ngoba abaningi bathanda ukuthi bathi iBhayibheli lase-Ethiopia li-right nawo wonke amanye amaBhayibheli. Angazi. Kodwa-ke ngithe ngiveze lokhu nje ukuze umuntu nomuntu azifundele uma ngithi amaJuda abalekela e-Ethiopia ezintabeni abizwa ngokuthi ama-Falashians. Akushongo mina ukuthi abaleke, kusho encwadini. Angazi ukuthi khona e-Ethiopia-ke angizange libheke lase-Ethiopia, mhlawumbe ngizothola kulana ukuthi bona-ke bathini-ke uNkulunkulu. Ngiphika into eyodwa, akekho umuntu owumdali, akaze futhi wabakhona, futhi soze kwenzeka lokho. Abantu nje abaqinayo, abaphaphayo, abayibiza ngokuthi bangumdali, aqali namhlanje, naku-BC babekhona. Kodwa-ke amaqiniso ohlala obala kubo bonke, njengoba ahlala obala nakwabaphambilini ababeqamba amanga bathi sebengumdali. Akukho-ke la ngathola khona-ke uYoshua esethi yena ungumdali, noma esebenzisa igama lokuthi ubaba. Kaningi uthi ubaba, akathi yena umdali. Uzothi wokhuleka ukhonza inkosi yakho kuphela. Ake ngithi kunivulela futhi lelo vesi kade nginivulela lona nizolibona, ngoba mhlawumbe nizofuna ukuthi ngiqambe amanga. Vula iBhayibheli lakho uzifundele kuMateyu chapter 4 verse
10 alibhalwanga yimi, labhalwa yilabo abakufaka lo moya. Nanti elinye kufanele nilisebenzise ivesi nifundele abantu. Anivule lapha ngokukaMateyu chapter 11 nifunde uverse 12. Kepha kusukela emihleni kaJohane umbhaphatisi kuze kube manje umbuso wezulu uyafuzula, nabawufuzulayo bayawuphanga. Angazi-ke masenithwala ukuthi kugcwale emasontweni enu nicaba nenza yonke le nkohlakalo nababulala abantu ngoba befuna ukuthi kusho uNkulunkulu wabo. Anifuzuli yini umbuso wezulu? Chazani kubantu abanilandelayo ukuthi anifuzuli yini uma nithwele. Ukuthi ubani wazi ukuthi uthwele? Wena uneqiniso lodwa ngawe qobo lwakho zinuka amakhwapha ukuthi uyafuzula noma ufuzuli yini umbuso wezulu. Angazi kodwa ngiyaneluleka nje ukuthi zinuke, ngakhohlwa le vesi ukuthi abathwele bayawufuzula. Uma uphikisana nalo ngishoyo uthwele, hamba ubheke ukuthi le egcineni kwisambula chapter yokugcina, ubheke ukuthi awususwanga yini emthini wokuphila. Usemthini wenkohlakalo, awukho kuye kuphila, usemthini wokuthwala. Ake uvule futhi ngokukaJohane, uvule uchapter 5. Bese lapha uchapter 5 ufunde nje uverse 21 maybe eku-26, but mina ngizobhekela lapha nje uverse 22. Ngokuba noyise kahluleli muntu, ukunike indodana konke ukwahluleli. Well, niyaphikisana benithi uthetheleli zona kahluleli, lapha uJesu ngumahluleli. Uyabona le ncwadi le, hayi bantaba bangiyabonga. Kuso sona lesi sahluko 5 sikaJohane, uma usuqedile ngoverse 22 uqhubeke uyofunda uverse 45 noverse 46 ugcine kuverse 47. Vele suke sephela lapha, bese uyasifundela nawe. Ningacabange ukuthi manini kancane ngithi ukuthatha izibuko zami angiboni kahle na. Ningacabange ukuthi ngiyakunimangalela kuBaba. Ukhona onimangalelayo, uMose enimethembayo. Ngokuba uma benikholwa nguMose, beniyakukholwa yimina, ngokuba yena waloba ngami. Awuze nje insambatheke njani. uMose ngifinithi umprofeti, khona manje uMose uyimpimpi kaJehova, uyena obamangalela. Well, kukini la ubekwa uMose njengempimpi. Niyabona nje, hayi iyaqanjela uYoshua kuko konke lokho. Hayi, anyway, qhubekani. Nivule futhi lapha ngokukaJohane uchapter 10. Nizoyifundela nje lento le phathisikhanda. Ake ngithi nje qonde uverse 8 ngqo. Bonke abafika ngaphambi kwami babe ngamasela nabaphangi, kepha izimvu azibezwanga. Awu, usho ukuthi abaprofeti bonke abafika ngaphambi kwaJesu amasela nabaphangi? Hayi khona abantu ababa azibhalela nje lo wayibhalela lento. Uyabona ukusukela uYoshua akusi right. Uvule futhi kuJohane chapter 9. Ungafunda nje from verse 38 right up to verse 41, but mina ngizofunda nje lodwa engizoqonda.
Ngizoqonda uverse 39. Wathi uJesu, mina ngize ukwahlulela, okugcwalisa kulila, ukuthi ungabehluleli kulelizwe, ukuba abangaboniyo babone, ababonayo babe zimpumputhe. Angiliphinde ngathi ngilifunde kabi. Wathi uJesu, mina ngizele ukwahlulela kulelizwe, ukuba abangaboniyo babone, nababonayo babe zimpumputhe. Hayi, liyangichaza leli ukuthi amakholwa azimpumputhe zikaJesu. Anyway, angazi litolike nawe ngendlela litolika ngayo, nami mhlawumbe umbhedo nje wami lo ngiwushoyo, kodwa-ke lifunde wena. Ake nivule futhi webantu abakababa ngokukaJohane chapter 14 kule ncwadi yenu engcwele, chapter 14. Bese mina ngizofunda nje kumbala, nina ningafunda nje maybe from verse 22 kuya kwelokugcina lapho 31. Mina ngizofunda nje elodwa u28. Nizwile ukuthi nganitshela ngathi ngiyamuka, kepha ngiyabuyela kini. Uma beningithanda beniyakujabula ngokuba ngiya kuBaba. Lokhu uBaba mkhulu kunami. Ngiyaliphinda futhi, uBaba mkhulu kunami. Ngaso sonke isikhathi uBaba mkhulu kunendodana. What about that Trinity kaJustinian? Uyazi ungagcina uyilumi ulimi, nathi la izweni singobaba sikhulu kunamadodana wethu. Hayi, uyawina lapho uyoshiwo. Ukhuluma nje iqiniso eliqondile ukuthi uBaba mkhulu kunami. What about Trinity? Ubunye uthathe ucwebileyo. Hayi, ingeyendeko bantwana baba, ngishiya kini ixazululeni nina. Ake nivule bantu ababa kuJohane chapter 1 leli menemene leli, bese uyifundela nje uverse 18. Ungaqala ekuqaleni uze ufika la uthanda khona, kodwa nje ufike kuverse 18. U18 ngizoke ngimfunde lapha. Akekho oke wabona uNkulunkulu, indodana ezele yodwa esifubeni sikayise, yiyona embonakalisile. Hawu, uNkulunkulu unesifuba? Hayi, yazi ijoki-ke hayi, kusho ukuthi bambona lo uNkulunkulu onesifuba. Abantu ake ngiyeke ngixolele uma uthi ngizama ncoko ngencwadini, iyona engenza ngihlekiswa ukuthi uNkulunkulu enimkhonzayo nesifuba njengomuntu. Yingakho futhi nithi uyazala. Lizwile leli vesi lithe akekho owazi uBaba ngaphandle kwendodana. Sorry uma uthi nginiphatha kabi ukuthi ngihleke ukuthi uNkulunkulu wenu nesifuba. Alright, ake ngiqhubeke nako okunye. Ake livule lapha kuDeuteronomy chapter 34. Nifunde nje uverse 10. Akuvelanga ngasemuva kwa-Israyeli umprofeti onjengoMose, owazana noJehova ubuso nobuso. Nazo-ke ngeke ngisahleka, uJehova unobuso njengomuntu. Hayi, ezeni ley'ndaba lezi, angisafuni nizoze ningizonde. Kancane nje bantu abaningakathukutheli, anifunda uGenesis chapter 2. Nibheke nje laphana uverse 19. UJehova uNkulunkulu wabumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle nezinyoni zonke zezulu, waziyisa kumuntu ukuba abone ukuthi umuntu angezeqamba ngokuthini. Akusabuzwanga u-Adamu kuphela, zonke iy'lwane azenziwanga ngezwi. Hhayi, angazi noma ababhali bale ncwadi babethe ukushaya amponjana kancane yini.
Ake siye lapha kuGenesis chapter 18. Ngingamfundisa wonke from verse 1 qhubeke naye. Kodwa mina-ke ngizofunda nje uverse 8. Wathatha amaqanga nobisi nethole abelilungisile wakubeka phambi kwawo, wema ngakuwo phansi komuthi adla, uJehova edla ney'ngilosi zakhe kwa-Abraham. Ngizocela futhi ke sithi ukuphendula emuva kuGenesis, sivula uGenesis chapter 32. uJakobe ebambana noNkulunkulu. Kodwa-ke ungasifundela nje leyo ndaba, mina-ke ngizofunda nje uverse 27 noverse 28. Wathi kuye, ungubani igama lakho na? Wathi, nginguJakobe. Wathi, igama lakho aliseyokuthiwa uJakobe, kepha u-Israyeli, ngokuba ulilwe noNkulunkulu nabantu wanqoba. Ayi, niyayizwela nani uNkulunkulu wahlula uJakobe? Ngiye laphana futhi bantwana baba ku-Exodus 33. Uyifundele lapho uverse 11 bese uya kuverse 20. Wathi, awunakubona ubuso bami, ngokuba akukho muntu ongangibona aphila. Kangakhi bembona beze bemhlula uJehova efika edla futhi emzini wabantu? Angisazi-ke, angithandi ukunihleka, nizoze ningizonde, nani zifundeleni incwadi yenu. Hayi bantwana, ngeke ngisaqhubeka ngilongivula amanye amaningi angamahlazo lapha, ngoba ngizobe ngiyibangela nje amazondo. Ngiyanicela impela, zondani incwadi yenu, ningazondi mina, nizonda ababhali abandukisayo, hhayi ukuzonda mina. Akusho ukuthi le Bhayibheli phela lododi lona. Ngisho iQurani ngiyifundile, inododi kwasayona. Ihadithi ngayifunda, inododi. Even iKabhala, iZorah, Bereshit, Black Lacquer, yazi le ncwadi kuthiwa zingcwele. Hayi bantwana, yazi bangaqhubeka nazo ngiyibeke ngeyamdlela, nizongizonda ngoba ngizonihleka ukuthi ama-contradictions angaka asho ukuthini. Ngabe ngumdali lo? Akusomdali uJehova. Ngisaphinda futhi ngisasho, akhona yedwa uNkulunkulu umdali. Ingakho ungaguqi nakoyedwa uNkulunkulu. Khona manje wonke ama-religion kugcwele iy'pongo ngisho kumathempeli wawo, emasontweni, kuma-mosque, anifeyisani nayilo reality eze ibonwe ngisho nangamakhamera, technology. Kodwa nibhizi uNkulunkulu, amazulu, izihogo. Yini ngani kwenze njani? Anyway, engoqhubeka nale ndaba. Uba khona ezinye ukuthi ezingihlekisayo ngencwadini, uyabona, ingamanga lana, yazi. Sasenzisa uya iziphukuphuku ngazo zonke ley'ncwadi kuthiwa zingcwele kanti zingcolile. Anyway, ngibe nesikhathi namhlanje sokuthi ngibheke okunye okuningi nje, but yazi le ncwadi yena, ingcwele kini bantwana bangigcine kanjani nje, le ncwadi zingcwele kini, azisingcwele kimi, futhi angisiyona impumputha kaJesu mina, nakancu. Angisiyona impumputha ya ngisho noma imuphi umprofeti, kodwa abasifundisa ukuyihlonipha, sesaba umdali, ngiyabasalutha bonke. Yingakho ngithi zihloniphe, uhloniphe abazali bakho namadlozi kwenu, uguqe namahle kuphela. Kumdali ngesizotha, inhlonipho namaqiniso neqiniso loda, wemntaka baba. Umdali ongaziwa umuntu kule nako labaphansi, the unknown creator. Ngiyabonga wey'dala zikaMdali, sekuzwakele ezweni lobubi. Ngibonga zonke iy'dala zikaMdali eziphostile nazo zibeka uvo labo ngalezi zindaba zalamaBhayibheli.
nalamazulu ngiyazi kuyabe usiko lami lokubonga leli masithi glory glory hallelujah glory glory